Ma-Afrika ingangathi akukho kuyibalekela sikhombise izithende, akukho kuyisisa ingenkomo, akukho kwenanisa ngayo ingempuphu, akukho kubolekisa ngayo ingemali nathi singemashonisa, kepha lempi ibhekene nathi ngqo. Yikho ngithi ma-Afrika ingangathi. Kwaqhuma izibhamu kwaphophoza igazi, kwalala amaqhawe kwavungama izizwe. Sathungatha inkululeko sadliwa yijele, safumana inkululeko sase sibulalana sodwa, kanti isihlahla senkululeko sichelelwa ngegazi na. Sibuthwalile ubunzima ezweni lokhokho bethu, yasidla iminjunju yokugwaza kwencindezelo, ubandlululo lusiqhema ngamawisa, siveva ngaphandle kokwethuswa, omnyama nomhlophe kuyinkuku nempaka, ngokomoya kwakuyimpumalanga nentshonalanga, angisayiphathi eyobungani kwakudibene amachalaha. Inkemba bayichaka ebukhalini bayo, ayilima amaqhawe indima yozwano, senanela isizwe ngengqugqumezelo, inkunzi ngophondo bayibamba yabambeka, zehla izihlathi zobandlululo, aphela agambaqa esizweni esimhlophe, amagqabhagqabha okwehlukana kwezizwe abumbana ahloba okobuhlalo bentshitshi. Sayizuza inkululeko namalungelo kwezabamhlophe saqhwashaza, kwezokuphola sabamdibimunye, ebumnandini sadla ngakhezolunye, okwempilo kwayiphepha, intuthuko yageleza njengamanzi, uxhaso lwaqhamuka nxa zonke, nabaswele imizi basizakala. Ebunxuseni silingene, kwezemfundo zidlana imlala, emahhovisi kukhala ingcabulela yoma-Afrika, emahhotela siyachanasa. Ingcabulela yama-Afrika iyezwakala lapho behamba khona, ngisho ePhalamende uqobo kugiya abampisholo, imingcele ibhidlikile nokucwasana kubalekile. Abampofu bazuza ukwabelwa, abasha bazuza ukwesekwa, izinkedama zafukanyelwa, ezamasiko zakhunjulwa, abesimame nabantwana bavikeleka, abamakhono bathuthukiswa. Pho sifunani? Kwaba kuhle, kwaba mnandi, kuhle kojulwe izinyosi. Kadeni ke nina bakaMalandela, akusoka lingenasici, nelengqwele liyopha. Ebumnandini nasentokozweni enkululeko, umkhonto wagwaza ekhaya, isikhuni sabuya nomkhwezeli, ngokuphatha amalungelo ngesemfene, nokusebenzisa inkululeko ngesobunxele, usizi lwasibekela isizwe. Ukubusa kwentando yeningi kwasinenga isizwe esimhlophe, imithwalo yahlala obhokweni, amabombo abheka phesheya, kwadlala ingidi ezimbonini, kwadlela izinyamazane emaplazini, imisebenzi yanyamalalisa okwenyengelezi, awu eziko kwalala ikati. Inhlonipho yadliwa amalungelo, ubuntu baholwa amalungelo, ukwazisana kwashabalalisa okomoya, umthetho waphenduka amabhuku, kozibikayo kwathalaliswa, injabulo yacela empunzini, kwabusa inhlupheko, kwagiya izinyembezi. Imbokodo yaqhosha ngelokulingana, ungabathinta nanka amasongo kasigonyela, imigudu emhushula zisu yavuleka, zabulawa izingane zingenacala, isimilo salahleka ebantwini. Banandabani engani bayazi, singahlala ngizosihushula. Amaqembu ezombangazwa viliyela, bathungatha ubuholi ngenhloso yemali, impikiswano yema ngentaba kubaholi, othobela omunye akabonwa. Inkohlakalo yadlalu besizweni, oyiphikisayo wasuswa ngenhlamvu. Baphi osindiso magaqa? Le ingangathi ma-Afrika, negama liyasho sikhululekile, sikhululekephi? Okhokho bathuthwa ngendluzula, bawulahle emahele kehleni, baphucwa amandla okuyimela nokuzenzela ukudla, baqashwa baphenduka izisebenzi emhlabeni wabo. Nanamuhla sisacela izinkobe konxiwa nkulu. OMandela
oThambo, oSisulu, nawo wonke amaqhawe ezomzabalazo, onke amaqhawe ezomzabalazo alala nasaphila basitholela inkululeko yokuhlalisana. Elethu ijoka ngelenkululeko yezomnotho nezemfundo nokubuyisa izwe lokhokhela adliwa ngesibhamu. Siyeke ukuba ngithambe lomile, sipheze nokuhwebhana njengamakati. Namanje ngisasho uma-Afrika, le ingangathi ayiphungwa ngazithebe, ayinyatheli masimba abantwana, ingangathi. uThokozani kaNonkahla kaIndolo kampi yakhe wakwaSikhakhane.